Ngiyabingelela abathandi nabalandeli bakamaskandi. Lona-ke onibingelelayo inqola yende yakudabuka lapha koNongoma kwaNdlakazi kovukile esigodini saseMayini. Ngicela ungangiphoxe, ngicela ungangiphoxe sithandwa, inhliziyo yami yodwa wanjalo njalo mayicabanga ngawe, wanjalo njalo mayicabanga ngawe. Ngicela ungangiphule, ngicela ungawuphula umoya, inhliziyo yami yodwa wanjalo njalo mayicabanga ngawe, wanjalo njalo mayicabanga ngawe. Bafowethu, namhlanje ngizonethulela umsebenzi kaNqola yeNdiya ozophuma ngeyi-28 zika-Okthoba kulo nyaka ka-2022. Njengoba nazi-ke njengenjwayelo, iNqola yeNdiya uma inenzela umsebenzi uyanganenzela mnanga kuyaye kusho nini ukuthi unyaka nonyaka siyaye sikhuphule. Namanje-ke bafowethu kusenjalo, singakusho sasensimini igeja sisayilima le ndima le. Sinelikhulu ithemba lokuthi zizoqashiya iy'ntombi zigiye iy'nsizwa bekikize. Umuzo wami uwezwa, inhliziyo yami nayo iyakhala. Ngoba inina futhi enisikhuthazayo, inina futhi enisifoyela mhla yonke namalanga ukuthi ena mfowethu ukhipha nini umsebenzi osiyawuthanda sinenzele. Nabo laba abangakenzi kahle siyafisa ngelinye ilanga uNkulunkulu abaphe umqondo ukuthi ena cha ake beyiyeke lento lena, uNkulunkulu abaphe amandla bewuthole umsebenzi nabangakasebenzi, ngoba ukhona umuntu owenza into e-wrong ngesimanga sokuthi akakasebenzi. Ngibonge kakhulu kubafowethu engisebenzisana nabo kobhuti okuyiNongoma Taxi Association, ngibonge obhuti oJameni ongusihlalo, ubhuti uSifiso wakwaXulu, ngibonge kubhuti uDeno waNkosi APRO ngolimi lwaseRenge kuthiwa umxhumanisi, ngibonge kubhuti uMakhimba, ngibonge nje komuzi zonke iy'nsizwa ey'lapha nerenkeni oshomfo kaMnguni. Kule ndawo sisaphelele sonke, kule ndawo sisaphelele sonke, okumnandi saphelele sonke, kule ndawo kwakumnandi sonke, KwaNongoma kwakumnandi sonke, kule minyaka eyandlulayo sonke, wawuhamba nosonsenekazi, wawuhamba nokahloma impela, wawuhamba nomnomsenkosi, wawuhamba nohle kwakhe, wemakhinda nje, wawuhamba nomakho, wawuhamba nosikhondla impela. Ngiyabonga bafowethu, Nqola ngiyanithanda. Uma nifuna ukwazi okuningi-ke ngathi ningaxhumana nathi kulezi nombolo engezansi, nakhe lapha enakha khona, nigxeke lapha enigxeka khona, kodwa nigxeke ngendlela eyakhayo. Mina ngiyanithembisa ngohleze nginenzela okusezingeni. Wonke umuntu othanda uNqola yeNdiya usesitayeleni usazojabula kube mnandi. Ngiyabonga. Njengoba babeshinga ubhuti bayashinga, womyena sengayeka kanjani? Njengoba babeshinga ubhuti bayashinga, womyena sengayeka kanjani? Nithi niyangibona, nithi niyangibona nani, nithi niyangibona na, niyangibona. Ngoba mangisibabeshinga odeni bayashinga, womyena sengayeka kanjani? Ngoba maqhinga babeshinga, olahloma babeshinga, mama njena. Nithi niyangibona, niyangibona na, nithi niyangibona na, niyangibona, anginabale ndaneni. Usizo. Isifiso solo yashika, nangoma kimbeshiki, ngase ngakhumbula mandulo ayiwe sifiso solo bhuti, ngase ngakhumbula mandulo ayiwe makimba bhuti, ngase ngakhumbula mandulo ayiwe. Njengoba babashinga ubhuti bayashinga womyena sengayeka kanjani, njengoba babashinga ubhuti bayashinga womyena sengayeka kanjani, nithi niyangibonana, nithi niyangibonana, nithi niyangibonana, niyangibona. Ngisibaleshi